Worship team, amen. Mighty Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesu wase Nazareta ngiyabingelela kakhulu ngibingelela kakhulu na umndeni walaphaya noma ngawasisibongo lapho sithume khona ugesi nalapho esime khona ngaphambi kwakhona siyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu wase Nazareta sibingelele ke amakhansela onke endawo abafundisi bonke bendawo sibingelele bonke abantu abadala ogogo omkhulu intombi omama webaba abantwana abancane obhuti kwelifigama likaJesu haleluya baba ngazi igama lami ngonjabulo sibongo kwabantu amen haleluya Jesus igama ngonjabulo sibongo kwabantu amen haleluya ngiyakholwa ke ngisindisiwe izono zami zihlanziwe noma izono zami zikolelwe egazini likaJesu amen haleluya Jesus ngibingelele ke Nkosi yami ke bakithi nethimi yonke esihamba nayo egameni lenkosi uJesu amen ngibingelele ke nabo bonke ke abanye abakhona phakathi kwethu bakuyo le ndawo abanye basiba kule ndawo ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu amen haleluya sizoyezwini lenkosi sike sizwe ukuthi inkosi ithini ntambama amen Jesus Nkosi yami bake bathi abanye isikhathi sokuthi thula inhliziyo yami sengifuna ukuzwa uNkulunkulu wethu uthini haleluya sengathi nawo nolapha ekhaya noma umatasatasa obhizi ngaloko bhizi ngako endlini ngathi bongasho kanje ntambama uthi ake manje ngimise konke manje ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini ntambama haleluya amen haleluya lesibhekana amabhayibheli ethu ngiyacela nje ukuthi usisthandiwe angifundele ufunda kamnandi amen ngizocela nje ukuthi sisithandiwe sibambisane egameni lenkosi uJesu wase Nazareta angifundele izwi lenkosi sebhekani ke bazalwane isambulo chapter 20 uverse 11 isambulo chapter 20 verse 11 incwadi yami nje zizothi ubantathu kodwa lezi ezinye sofunda yamaverse 1 amen Isambulo chapter 20 verse 11
Sambulo chapter 20 verse 11. Reno thinta kuthe phansi kwesibaya yiswa isilithi Mtwana buya mtwana buya uyele uyele isabisi isibili uyela kebuye chapter 20 verse 11. Hallelujah. Izwi lenkosi ntambama lifundeka kanje. Isambulo chapter 20 verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Kubeka sisi. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho kulotshiwe ezincwadini njengokumsebenzi yabo. Nolwandle lwakhipha abafileyo babekulo nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho bahlulelwa yilowo nalowo njengokumsebenzi yakhe. Ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswa elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Cela uphinde 15. Oh Jesus. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphoswa echibini lomlilo. Sambulo chapter 21 verse 8. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekwayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabule okungukufa kwesibili. Timothy wokuqala chapter 2 verse 5. uTimothy wokuqala chapter 2 verse 5 yena yedwa. Noma wanqala verse 4 sifunde no 5 sis. Verse 4 and 5. Ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. 5.
ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Oh yes Lord. Baba liyaphila izwi lakho linamandla Nkosi, siyakholwa nokuthi intambama uzokhuluma ngalo Baba wethu ongcwele, yonke impilo eboshiwe uNkulunkulu othanda amandla wonke, siyakholwa Baba ngalo izwi lakho ukuthi Baba izokhululeka, izokhululwa izwi lakho lamandla Baba wethu ongcwele, profeta ngalo, khuluma ngalo ntambama uNkulunkulu othanda amandla wonke, egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga Baba. Mlelo kamaqhinga obumnyama kaSathane angasanga Baba ephazamisa izwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi. Yes Lord, siyabonga. Ngithanda le ndaba esedineni ngokuba munye uNkulunkulu, munye uNkulunkulu ababaningi, noma emhlabeni bavezwe sengathi baningi, kodwa iqiniso lithi ngokuba uNkulunkulu munye. Lithi leBhayibheli futhi munye nomlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Phakathi kwabantu noNkulunkulu munye umlamuleli. Lithi bosweli umuntu uKristu Jesu. Hallelujah. Nkosi. Hayi bazalwane, anginandaba ukuthi abanye abantu uJesu bamgaza kanjani, ngoba kukhona abantu abathi kasalandela impilo, abanye bathi kasalandela uJuda, kodwa bethina iBhayibheli ngoba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Alisho umlungu, alisho umJuda, kodwa lithi umuntu uKristu Jesu. Umuntu uKristu Jesu, umuntu uKristu Jesu. Akangishonanga bazalwane, uyabona ngoba sisalwe sonke wonke umuntu wanile phambi kaNkulunkulu. Ngisho ingane ezalwa namhlanje phambi kaNkulunkulu yonile. Yonile. Sithi iBhayibheli wonke umuntu uzalelwa sonweni, ngoba yona uAdamu ongukhokho wethu. Bonke abantu bathi bazalelwa sonweni, baphila ngendlela engasika Jehova. Ingakho umuntu uyamdinga umlamuleli. Uma esephila emhlabeni uyamdinga lo mlamuleli onguJesu, onguyena silamulelayo, uyena senza ukuthi ubudlelwane bethu bube buhle noNkulunkulu. Asifunde Sambulo esebhala kuso, Sambulo chapter 20 verse 20, chapter 20 verse 11. Ngothi lahlupha lakho sisiBhayibheli nasihloko. Amen. Verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Johani uvezelwa ngombono. uNkulunkulu uvezela ngombono, noma uvezela ngokuphela kwabantu, noma ngokuphela kwayo yonke into ephila emhlabeni. Johani uvezelwa ngesiphetho somuntu ukuthi umuntu akaphelele emhlabeni, futhi umuntu akaphelele emathuneni. Njengoba abanye abantu bacabanga ukuthi umuntu uphelele emathuneni, umuntu akaphelele emathuneni. Ngala kwathina ikhona impilo. Hallelujah. Indlela ayiphelele emathuneni.
uma umuntu esegule kakhulu bathi kasaphumlile impela nezinhlungu besimthatha esaphila emhlabeni njalo abantu abangaqonda batshenthi uma umuntu esefisa esaphumlile nebasebenzi baphilina umuntu masasile kulapho qala khona inkinga engaphezulu yena Jesus. My Jesus, thank you, Lord. Nithi isihloko sami lana ukwahlulelwa kokugcina. Mighty Jesus. Ukwahlulelwa kokugcina. Ukwahlulelwa kokugcina. Bonke abantu abaphila emhlabeni bafaze wahlulelwa. Jesus. Akathathali umuntu uyidila uyithanda noma ngabe usiphi isizwe kodwa bonke abantu abaphila emhlabeni basasoma bangesihlalo sokwahlulela singafundiswa John uthi ngabona abakhulu nabancane bebile phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu yabona lana isikindebe babona abakhulu nabancane bebile ngathi bonke bebafonile bashayela yini basasiyavula incwadi beseyabiza ukuthi sanjabule sibe sibheke ukuthi wenzeni emhlabeni bebile phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu yabona lento ethi abakhulu nabancane siyachaza kabibi abantu abadala nabantu abancane bangabantwana siphinde sithi ngabantu abalobhumo oluhle abasiwa emhlabeni njengopresidenti njengabantu abahlonzoshe emphakathini abantu abasiwa ukuthi lona mkhulu babonakala nabantu abancane abanganalutho abafuna ukuthi labo bayahlupheka babonakala nabo babonakala abakhulu nabancane phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu funda sisi akatholelanga indawo ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo ngicela uphinde nje no-12 noma sesikhulumile ngaye sisi uma la kunekhoma khona sishumayele sobabili sisi ngabona abafileyo ya abakhulu nabancane abakhulu nabancane yes bemi phambi kwesihlalo sobukhosi yes izincwadi zavulwa incwadi azibuyaphi Jesus uthethele Bhayibheli incwadi zavulwa kushuthi wonke umuntu unencwadi yakhe umkhulu yahlonishwa unesikhundla mhlawumbe ephalamende kodwa wonke umuntu unencwadi yakhe My Jesus, thank you, Jesus. Izincwadi zavulwa hayibasebenzi akusona kule umuntu kodwa incwadi yakho yavulwa lizothi mina kunezincwadi ezithi eziningi Jesus sihamba sonke bathanda hallelujah kunezincwadi ezibili kukhona le ncwadi lena eyonke umuntu ilona loyo unencwadi yakhe nasawuthini sisibhayibheli afundile nenye incwadi yavulwa bese kuba khona
lena incwadi lena lithi iBhayibheli wonke umuntu uyakholwa inkosi uJesu igama lakhe liyalotshwa encwadini yokuphila. Jesus. Lena ncwadi yasibila lithi iBhayibheli lena incwadi yavulwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli sisingale incwadi yesibili ngeyokuphila. Nkosi yami le ncwadi yesibili akusiyo yemisebenzi yomuntu kodwa le ncwadi yesibili ingeyokuphila. Jesus. Ingeyokuphila. Ikhona incwadi yomsebenzi womuntu, ikhona incwadi engeyokuphila. Ake ngisho nakho wonke umuntu ophila emhlabeni uyabhala encwadini yakhe. Hallelujah. Jesus. Ukwenza konke okwenzayo emhlabeni uyabhala encwadini yakho. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Nizothi mina akubhala abantu kodwa ukwenza kwakho yikona okubhalayo kule ncwadi. Oh, Jesus. Lithi iBhayibheli iyavulwa. Isincwadi savulwa. Isincwadi savulwa. Yilokho wasikhuluma kahle athi umuntu uma phila emhlabeni isimo lakhe liyarekhodwa kodwa ngisothi mina konke okwenzayo uyabhalwa. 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 Nabazalwane izulu awungena ngokwabantu kodwa izulu ligela ukuthi wenzeni ngabe usaphila emhlabeni ubhalwe. Ubhalwe usaphila emhlabeni. Ubhalwe usaphila emhlabeni. Ngoba konke esikwenzayo siyabhala. Siyabhala. Noma ungabona wena kodwa uyazi ukuthi uyabhala. Nokwenza uyabhala. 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 Nkosi yami uyabhala. Ukhona izinto ezenziwa emhlabeni abantu bathatha babona kodwa kuzothi mina uyabhala. Uyabhala. Ukwenza lokho uyabhala. Lalela le ncwadi oyibhalayo ngalibela amalanga isebona abahloli ngayo. Isebona abahloli abazakata kusibiwe oyibhala. Nkosi kuzothi mina jabana okwenzayo uyabhala. Uyabhala. Abanye abantu kuyothi mawuvula incwadi yabo baze bafise sengathi ngabe banikezweni ngoba bayazi amahlazo bebeyophila emhlabeni. Sizothi mina izovula incwadi. Izovula incwadi. Incwadi yakhe izovula noma bathi bebengangazi kodwa lalela uJehova konke okwenza emhlabeni. Oh, Jesus. UJehova yonke into isobala akukho ofisiwe ongakwenzelwa bala yonke into uJehova isobala. Uyavula. Noma sengabe una-40 years wakwenza kodwa kuyavulwa ngoba incwadi kubhaliwe. Kubhaliwe encwadini. Bangalibala abantu mhlawumbe emhlabeni futhi bebhaliwe ziyaqishwa kodwa kufuthi kule ncwadi akuqishwa yilutho ngaphandle kwegazika Jesu. Ujesu lonke kodwa sisima bahlabelela bathi ngingahlanzwa ngani-ke futhi lo mhlabeleli igazi likaJesu noma lodwa abahlelekile igazi elikwazi ukucisha yonke into futhi bayibhalile basephuma emhlabeni. Sesizothandaza.
kukhona abanye abantu basithima bayengane nasesangomeni bahambe ebusuku bangabonwanga abantu bahambe besongela impilo zabanye abantu kwesisikhathi ezimakhelwane kwesisikhathi bathigane amakhelwane awufuni usiphumelele ufuna ukuthi uphumelele yami kodwa usothi mina ungakwazi emntabeni kodwa lalela kuJehova usobala baziwa abese ubeleke babo baphumelele bangabanjwa noma emfubeni kodwa lalela silini ngeke uze waphunyuka ezilini ngeke uze waphunyuka khona ngoba wasukulala nokuvuka kwakho ngeke uze waphunyuka khona ungabese ubufili bakho uphumelele ungabese ubufili bakho uphumelele ungabonwa kodwa lalela wadala abantu wadala bonke akukho yena lapha angaboni khona akukho yena lapha angaboni khona akukho yena lapha angaboni khona akukho osalakhe libona lasekujuleni komhlaba akukho lapho angaboni khona osalakhe libona ngaphansi kolwandle akukho lapha angaboni khona igazi likaJesu lenqamela igazi likaJesu lenqamela kwazi ukuthi lokho umuntu abhalile saphila emhlabeni lethi iBhayibheli noma ngabe izelo zenu zibovu kwegazi uthi yena uyakuzihlanza zibe mhlophe njengekho igazi likaJesu elithi libovu kodwa izolo lisihlanze zibe mhlophe uyabona lethi yasezulwini ihlabela ngamathika asemhlabeni ithi ibovu kodwa ihlanze izinto zibe mhlophe haleluya zibe mhlophe iba ibovu kodwa ishintshe izinto ezingcolile zibe mhlophe ijiki yasezulwini engafanani namajiki asemhlabeni bonke abangafunyaniswanga belotshiwe encwadini yokuphila baphoswa echibini lomlilo lokho kungokufa